Ekhale. Ngiyayithanda mina indoda umnikazi wenhliziyo yami we mama uyelo lo uyelo onemvume yokumthinta la we mama uMayisetha uyilapho angmale ntandomu uMayisetha uyilapho angmale ntandomu uMayisenketha indlela zami wema yeah kwaze kwamnandi sanibonani yebo ninjani siyaphila ake ngiqale la insizweni yangakithi madoda hawu somcevu qeda umcimbi hayi mfana ugrand awu iphakade ke abantu sebeyazi awusabe iphakade yilo leli elangempela ngiyabingelela kakhulu kuphi nakuphi la ukufinyelela khona uKhozi FM uCevuzile lo wakamchunu le empangeni esigodini sasofa Simba kwazonda umuntu noma engenze lutho menzi mfowethu ufikile yayifikile intwana ifikile intwana okay bingelela abantu babiza bathola ukuthi uMenzi usefikile ngiyabingelela kubalaleli boKhozi FM bingelele nami ezweni sangakithi eMnambithi uMenzi lo kwamthandi lapha komgoqaza umfana kaSilwane sekho nizokwenzani la sesibona ngani senitheleka nje bathi sithawu nabo abantu bangakithi awunabo umkhaya siqala ukunibiza ngomkhaya ngoba sambile sila cha lapha ngathi indaba enkulu la eMbombela kunama-SATMA Awards ila esiqokwe khona ke uCevuzile uqokwe kwi-category ye-Best Maskandi Artist bekuvotwa ke nje kuvaliwe ngayi-25 ngiqhathwe nezinsizwa ke kodwa ke angizesabi kuzocaca lokho namhlanje ebusuku hawu suka madoda Menzi wena uzokwenzani nami ngihamba ngokunjalo uMenzi noma ube nominatiwe lapha kuma-SATMA kwi-upcoming artist i-best newcomer best newcomer insizwe safika la emculweni kunjalo hawu kuhamba kanjani kodwa ke bakwamukela kanjani nje abantu ke emculweni ngiyazi uyintwana ngempela makhulu ngeyintwana ezifikayo kubalwa lapha ayi ngiyabona ukuthi hayi kusho ukuthi uMenzi akalingani nezenzo zakhe ngindlela abenza ngayo abantu nami ngiyayibuza ukuthi shosho yimina ngeke ngayikhola ngempela yimi la ngamanye amazwi ngathi nje hayi kusho ukuthi bangimukele ngendlela okuyiyona abantu ababathanje bomculo wamaskandi okay ni busy ngani lo December hayi okay uqhubeka ni busy ngani bafethu cha okwamanje sisathatha nje ama booking njengoba sibheke kwi festive umuntu ke bese kunesikhathi ayigcina imali Nkosi yami sayithola ke sibonge kade kukhankaswa sayithola phela so namanje ke sisathatha ama booking ngethemba lokuthi mhlambe izwe lizolokhu livulekile sikwazi ukusebenza nathi njengamaciko okay wena Menzi khamba kanjani bakuthola abantu kakhulu nami nje ngiyabonga kona ukuthi kuyenzeka okwenzekayo noma siphila nje kulesi simo sokuthi sivalelekile kodwa kona okwenzekayo siyakubonga ukuthi nje siqasheke ngaleyo ndlela noma uMenzi ke sekuyophela unyaka njengamanje akukho akazokunikeza abantu njengomculo omusha kodwa kune video ayiphumile izolo ethi wamuhle iyatholakala njengamanje okay okuyona into enkulu ke njengamanje bafethu siyaziwa amaskandi ukuthi ithini esihlukanisa unyaka so yiphi ingoma ezohlukanisa unyaka kuloko ithina bafethu abahlukanisa ubonyaka nithini manje nathula nje hayi mina nguMenzi ngiyojabulela noma yiphi ezoqokwa ukuthi ihlukanisa unyaka nami ngelinye ilanga kodwa mangingakugaxelisa nje wena ubona ukuthi yiphi ezohlukanisa unyaka mina ngingajabula mangathiwa kunominate ingoma ethi awuyilapho leka Menzi ayi ngathokoza kanjani kodwa le ngoma nje iphume ngo2020 nje cha iphume kulonyaka iphume kulonyaka iphume ngo2020 le usho le izolo kade hayi le yebo Nkosi okay kulungile hayi sidlala uMenzi okay hawuye la ucabanga nje sesishona phansi sithi hawuye la apho awudlalile kathi bakwethu somcebo ngothozela yiphi maslot unyaka noma ungayivala cabanga sisebhishi khulele kuwe mntanami angithandi kakhulu ukuthi mhlambe ngikhombe ngakimi ngoba kuzoba sengathi ngilolo ligida loyibuke
kodwa nje kukhona umfana ofikile okuthiwa uLimit. Oh yes, ngiyeke nahamba. Makungathiwa nje mhlambe kuqokwe yodwa ezakho ungathokoza. Oh nice kulungile asivalelise bafethu sisho ukuthi ke mhlambe ke sinifisela inhlanhla ke ngosuku kwela namhlanje sengathi ke nje ningabuya nazo ke indondo. Siyabonga kakhulu nginethemba futhi ke mina kubi ngikhathwa impela nensizwa yakwethu endlini usigwebo sentambo kanye ke nochonele ebhaca masishayene nje mayithatha usigweba iyobisa ekhaya mayithathwe yimi futhi nayo iyobisa ekhaya. Hayi kulungile asibonge bafowethu